Sanibona, phinde nginibikelele ngaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle othandekayo, ongumsindisi, owukukhanya, oyithemba, oyinkazimulo, ongcwele, oyikho konke kukho konke. Sibonge nje ubuhle bakhe, sibonge imangaliso zakhe, sibonge ubungcwele bakhe. Sibonge namandla akhe. uNkulunkulu uhlezi muhle, bantu baNkulunkulu, mina kuhlezi nje kungithabisa ukubiza igama lakhe, hlezi kungithabisa ukuthi sihlangane ngalamazwi. Awukusizana, awukuqwashisana, awukuyalana, awukukhululana, awukwenza konke, ngoba singakwenza konke ngaye osiqinisayo. Sihlalelela ukuthi siphakelane lokudla komphefumulo, sihlalela ukuthi sisizane ngale ndlela esihlezana ngayo, ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba angeze akwazi ukusuka ezulwini azozifundisela yena, angeze akwazi ukusuka ezulwini azozitshelela yena abantu bakhe, angeze akwazi ukusuka ezulwini azosishumayezela yena abantu bakhe, but udinga thina esilapha enyameni ukuthi silalele umoya wakhe, simvumele ukuthi asisebenzise, ebese siyadlulisa amazwi akhe lawa athanda ukuthi abantwana bakhe bawazi ngaleso sikhathi, lawa athanda ukuthi isizwe sakhe siqonde ngalowo mzuzu. That is why hence kunabaprofethi. That is why kade futhi bebakhona abaprofethi, ngobani? Amazwi kaNkulunkulu kumele ukuthi kube nendlela ukuthi adluliseke ngayo kubantwana bakhe. Laba abaprofethi ngokwehlukahlukana babo, o-Isaya, abo-Jeremiya, inqwaba yabaprofethi ngokuhamba kwesikhathi, kube khona amakhosi, abahluleli, bonke benza umsebenzi wabani? KaJehova umdali wezulu nomhlaba. Benza umsebenzi kaNkulunkulu ngokuyala, ngokufundisa, ngokwenza konke. I remember nje Jeremiah chapter 1 lapho khona eyala uNkulunkulu eyala uJeremiya ukuthi umsebenzi wakho sekudiliza nokwakha, ukusiphula nokutshala. Nathi umsebenzi wethu yilowo lapha emhlabeni. Sonke sihlalela ukuthi sitshale lapha emhlabeni, ngoba ngelinye ilanga uyovuna. Ayekho umuntu ohlalela ukuthi ahlale nje kuphela, ayenzi ngisho isense lento. Uzotholani uma ungenzanga lutho? Utholani ngempela? For an example, for a matter of fact, umuntu ohleli embhedeni, ongasukumi, ongahambi, ongenzi lutho, utholani? Akatholi lutho. Let's say you have all the instruments, but awasebenzisi, utholani ngalokho? Awutholi lutho. But singabantu siphilela ukuthi sisebenze, sisebenzele izimpilo zethu. Njengamanje abantu bayaphuma each and every day, siyabona bagcwala ematekisini, siyabona bagcwala ey'tobhini, siyabona bagcwala ezindaweni zonke, baphumela ukuthi bayosebenza ukuze bazothola ini? Ukudla. And manje sekusetshenzelwa ukudla kuphela. Uma ubheka isimo somnotho, uma ubheka isimo sokubiza kwezinto, uma ubheka isimo sendlela esekuphilwa ngayo, ususebenzela ukudla nokugibela. Because even ngisho ngathi ufuna ukuthenga ufenisha nani, kuzodingeka ukuthi ube na sort of stokfela or some savings or whatever, i-loan or whatever, khona uzokwazi ukuthi uyithole lezi, because intengo namaxabiso anyuke ngendlela eyisimanga. Konke kuyanyuka ngaso sonke isikhathi. Everything just keeps on escalating lapha emhlabeni. Everything just keeps on growing. Everything just keeps on getting higher and higher. Umzuzu nomzuzu, uthuba nethuba, usuku nosuku, everything iyanyuka lapha emhlabeni. So siphila esikhathini lapho khona kumele siqaphele, siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi yonke into imalana nokusebenza. Yonke into imalana nokuthi what are you doing with your hand? Uvuka ekuseni wenzeni? Uvuka ekuseni udle, bese uba busy nefoni, mase kukhathazile ube busy ne-TV, mase kukhathazile bese uyasukuma uyogeza, mase usugezile ubuyela kusofa uhlale, mase futhi usuyachecka ifoni, mase futhi usuyakhumbula ukuthi kumele ngiyopheka, mase usuphekile futhi usuyadla futhi, mase futhi kombe Nkosi yami, and then bese liphela kanjalo usuku. Yonke into edlala ku-TV uyayazi from 6 o'clock ekuseni, 12 emini, uyakwazi konke. Ne-DStv phela ngithi amabhayisikobho wabuka uwaphinde, ubuka ama-movie ko-Studio Universal, uyoyiphinda i-movie nakhona ziyaphinda zonke lezi zinto. Uthi uyashintsha ubuka ibhola, ubuka ubuka ifoni, TikTok, uyascroll uze ukhathale. Yonke wenzeni osukwini? What did you do? Bese kuthiwa nje uKristu nje manje uma eduze kwakho, ungathi umenzeleni? Yini engamthabisa? Yini angazuza ngawe ngalesikhathi akunikeze sona? Ngalesikhathi akuncengele ngaso kuBaba uNkulunkulu? Because njengamanje uKristu into eyodwa yenzayo, uyasincamisela kuBaba uNkulunkulu lapha ezulwini. Uyasincengela ukuthi Nkosi muphe another year, Nkosi muphe another week, at least another month, please Lord. Ngiyacela Baba, ngafa ngifela yena. Athi sabathe uNkulunkulu, buka lo muntu wakho ukuthi wenzani. Buka ubhizi uyayifebela, mbuke.
Ngibuka ukuthi udla kanjani, ngibuka ukuthi uphuza njalo everyday. Vele usathane uzombulala. Athi uNkulunkulu no Nkosi ngicela umbiyele. At least ngizothunyela isithunywa sihambe siyomshumeza mhlasimpe ngaphenduka. Nkosi ngiyamthanda. Nkosi akuncengele uKristu, but wena what do? You just relax and just do your own thing. I don't know. Bantu bakaNkulunkulu kumele sihlezi sazi ukuthi it's all about working. It's all about ukuzikhandla. It's all about ukukhandlekela. It's all about us. Ngoba konke kungawe. I remember nje I once had a dream lapho khona ngibona this family engazuthi bacomplaina ngomntwana wabo ukuthi uyahlala nje emini yonke angenze lutho. Sithi siyambona ngazi noma usebhizi nengane yakhe usenza ini whatever, but akalusizo ngalutho. Because they just wake up and clean the house and eat and watch TV bese bayahlala. Even their parents are complaining. How much more izulu if izocomplain abantu who are so limited, because they just believe ukuthi umuntu kumele asebenze, kumele ahambe ayosebenza ejardini, asebenze espa, asebenze kuphi abe ukuthi nokuthi. If ungenzekanga lokho then uyisehluleke empilweni. No. Izulu kahle kahle lifuna ukuthi sisebenzele lona. Siwandise umndeni wasekhaya ezulwini. Silandise leli bandla. Sibandise bonke abangangena embusweni wezulu. What are we doing, Makhola? Are we so chilled and relaxed? Si-enjoy life nathi njengabantu basezweni? Are we chilled and relaxed? Senze umathanda, senze sikuthanda ukwenza, esingathanda ukwenza ngesize sikwenze, esilangazela ukwenza sekwenza, esingalangazela ukwenza ngesize sikwenze. What are we doing, Makholwa? Ihloko nje ngithanda sikhulume ngaso sithi uJehova ungubani empilweni yakho? uJehova ungubani empilweni yakho? uJehova uNkulunkulu ongcwele ohlala ekhaya ezulwini ngokuyaleza izingelosi nomoya wakhe weqiniso asishiyela wona lapha emhlabeni. Uyayeholela eqinisweni yazi. Because umoya wakhe weqiniso wathi ngishiya inodwa kodwa ngishiya nomduduzi. Umoya wonke oyokunifundisa konke. Uyakunitshela konke ongakenzeki nokuzayo. That is why njengamanje kuprofetha abantu abaningi, because umoya kaNkulunkulu uthulile lapha emhlabeni to tell us what is about to happen, to tell us what is out there, to tell us esizokubona okuzoba yinkinga so that sizobuyela kuJehova. Because akasiyalezeli ngazo zonke lezi zinto ukuthi si-relax-eke sithi okay so what, but usiyalezela ukuthi sizisize sibuyele enkosini, sikhale sithi inkosi sithethelele, sikhale sithi inkosi siyaxolisa, sikhale sithi inkosi sonile, sifune ubuso bakhe, sifune inkazimulo yakhe, sifune yena uqobo lwakhe. Ngoba zonke lezi zinto zizokwenzeka one way or the other. Akukho esingakuvimba. So konke okwenzakala njengamanje kwenzela ukuthi siphenduke singabantu. So nakho umoya kaNkulunkulu osolela kulona lonke iqiniso. Enzela ukuthi sazi, siqonde, siqaphele futhi sazi kumele sikwenze singabantu. Because it's one thing bantu baNkulunkulu ukutshelwa ngenkinga, and it's another thing ukutshela ukuthi yazi ukuze usuke kule nkinga kumele wenze ukuthi, and it's another thing futhi ukuthi lokho usutshele kona uyakwenza yini, yebo noma cha. Because number one, you will tell your brother ukuthi mfowethu engathi usuphuza kakhulu mfowethu, yazi njalo imali yakho uhola ngeviki, uhola u6000 ngeviki, kodwa imali yakho kushaya isonto siphelile. Mfowethu awuthenga igrosa, mfowethu awakhile, mfowethu unengane eziwu10, but zonke uma benganza zobahlezi becomplain zize igcine seyinakekelwa yimina ngiyudadewenu. Ngimncane kunawe, wena awuzisizi ngalutho, imali yakho isebenzisa u1 no2 no3. Ngiyacela ukuthi mfowethu uyicabangisise lento ngoba izingane zakho ziyakudinga. And hayi ngoba ama capabilities ungenawo, unawo. Phela udinga ukuthi uhlakaniphe, uhlale phansi uyiqoqe impilo yakho. Angisho ukuthi ungazijabulisa mfowethu, wena wazi ukuthi ufuna ukuyijabulisa kanjani. But lokho akungagcine kube khona abalimalayo, ikhona indlela nesolution. It's one thing ukuthi lo mfana lo uzokulalela lokho. And it's another thing ukuthi what is the solution? The solution ukuthi hlala phansi and plot your life and see ukuthi okay,
njengoba ngihola 6,000, I do not have any girlfriend, anginamuntu, ngihlalele ekhaya. This 6,000 ngiyisebenzisa balini? Ngisebenzisa mhlawumbe 3,000 for izidingo zami, mhlawumbe they've got a car, they've got whatever. Lowo muntu akadingi ngisho igrosa ye-1,000, udinga mhlawumbe igrosa ye-500 because mhlawumbe uyihlalela yedwa emqashweni or whatsoever. The rest omunye 3,000 engakwazi ukuthi anakekele lezi ngane zakhe zo-10 ayihlakaze phakathi nendawo. It's another thing ukuthi okay nayi solution. Ake ngizame ngale ndlela. Ake ngizame ukuthi ngisave. Khona ingane zami njalo makubusika nginikeze omabazi bayithengele ingubo. Makushintsha isizini nginikeze omabazi bayithengele ingubo. Ake ngizame ukuthi at least ngibe nomuntu wesifazane ozongibonisa. That's another solution as well. Ngibe nomuntu wesifazane okhaliphile ohlakaniphile ozongibonisa ukuthi ngiyisize kanjani because imali yami mina ngicabanga ukuthi iyokuphuza nje kuphela. And it's another thing ukuthi ukwenze lokho. So singabantu baNkulunkulu, it's one thing ukuthi uNkulunkulu asiyaleze. Asitshele izwi lakhe, asitshele ngayo, asitshele ngathi, asitshele ngokuphila, asitshele ngako konke. And it's another thing ukuthi lokho esisitshele ngakho bese sinikeza isisombululo ukuthi okay, naku kona uhamba esonweni, but dede esonweni ngoba uzofa. And it's another thing enzima kakhulu ukuthi ngampela udede kuleso sono lesi uNkulunkulu akuyaleza ukuthi udede kusona ngaleso sikhathi nangalomzuzu nangalelo thuba. So into ekumele siyazi sikhumbule njalo singabantu ukuthi konke empilweni it's all about listening, see the problem, analyze and find the solution ezoba right and suitable, ezoba usizo kuwena because kuyenzeka thola ukuthi enye into i-solution komunye umuntu but kuwena isiyona i-solution. Izoba i-solution kuluyana ngoba nakho uney'ngane eziwu-2, wena oney'ngane eziwu-5, it's not gonna be a solution. Kuyena it's good ukuthi akhiphe imali 8,000 because uney'ngane eziwu-2, it's 500 each. Wena ngeke uze ukhiphe 1,000 ey'nganeni eziwu-5, shuthi ingane iyodwa about 200. No, it's not a solution. But you're gonna need to take up more angithi. You're gonna need to take out at least 5,000 so that it's about 8,000 rand each. Mokhipha leyo mali leyo uyazi ukuthi izingane zakho zinakekele. So I'm just saying ukuthi singabantu not everything is rightful for everyone. Because akona konke because asike imene ey'fanayo singabantu. Asike endaweni ey'fanayo. Asinazo futhi iy'dingo ey'fanayo. Because you might say ukuthi ingane yami nginikeza imali yokuthi each and every month kodwa uthola ukuthi ayizodinga leyo mali kuleyo nyanga. Izodinga more because mhlawumbe kule nyanga bane school trip esidinga ukuthi ukhishwe 500 kuleso school trip plus lo 500 uzodingekala ini, uzodingela umphako, kuzodingela ukuthi ithengele ingubo ngoba ngeke izihambe phela nengubo ezinoma kanjani, ihambe yebhishi kanjani, kuzodinga this thing. So if uzothi ukhipha 8,000 njalo ngenyanga ukhiphela lengane, obviously u700 usuhambile, shuthi uzosurvive ngo300 for the rest of the month. No, you're gonna have to see ukuthi okay, this month should I need to take up 1.5 or le school trip I need to take care of it eceleni, leya monthly ibe seceleni. So what I'm trying to say about baNkulunkulu ukuthi it's one thing to listen to the Lord esiplothisa inkinga, it's one thing to listen to the Lord ekunikeza isolution, and it's one thing to listen to the Lord ebese sekulalela esekubhekile ke manje ukuthi what is it that you're going to do. Because ayikho inkinga, I promise you, ayikho inkinga lapha emhlabeni engenaso isisombululo, ayikho inkinga engenaso isixazululo, ayikho inkinga, awukho u-X ungasolveki. So that is what umsebenzi wezingelosi just keeps on doing lapha emhlabeni, uzosiza thina, uzosixwayisa, uzosiyala, khona azosizakala thina at the end of the day because thina siyiwula. So kufanelekile ukuthi sihlale simlalela simthobela njalo odaleli izulu nomhlaba ngokuba uhlezi elangazelela ukuthi abantwana bakhe benze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Kahle kahle isihloko sethu sithi uJehova ungubani empilweni yakho, uJehova ungubani empilweni yakho. Into engizisa ubuhlungu kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthi amakholwa uJehova asemfihlekile kakhulu, asemthathe amfake ephaketheni, thatha amfaka la bese ihamba kanje, sephaketheni bese uhamba kanje, uhamba mhlawumbe umbambile, uyomkhipha ngesikade ngoba usumdinga, ngoba sekunenkinga, ngoba sekuduma izulu, ngoba usubona ukuthi ha njengalaba ababe sebenenkinga emkhumbini kukhona uJona, sebebhizi bekhuleka, omunye biza uNkulunkulu wakhe kwaze kwathiwa wena ubani umthetho wakho, wena nawe uphuma phela ubizo wakho uNkulunkulu. Because uNkulunkulu babizwa, abantu abaningi bathanda ukubabiza mase sebesenhluphekweni, base besezinkingeni, base sebekhala, sebesosizi, sebekuzona zonke izinto ezahlukahlukene. Abambizi nanoma bejabulile, abambizi insuku zonke,
abambizi ekuseni bevuka, abambizi emini, abambizi belala, bafuna ukuthi kuqale kube khona inkinga kuqala, kuqale kubonakala ukuthi hayi cishe yaginqika imoto kuyikhane ekhuleka kuqala. Kodwa bekumele akhuleke esuka ekhaya, bekumele akhuleke ngena kule teksi. Yazi ukuthi kuningi esike sikuzwe ngomdalo ezinomhlaba abantu baNkulunkulu. There is a lot esihlezi sikuzwe ukuthi uNkulunkulu wazi inani lezinwele zethu. uNkulunkulu wazi ukuthi ingaphakathi lethu linjani. Wazi yonke into esingayazi thina. He understand ukuthi why nginesikhumba kanje. He understand ukuthi why ngaba namashiya phezulu, ngaba nezinkobe phezulu kwamehlo. He understand ukuthi why ngaba nama-pores awu-2 okuphefumula. He understand ukuthi why impumulo yaba kwahlukaniseka kanje. Why lo engabanga la? Why lo engabanga la? You know, he understands all those things. Sike sikuzwe singabantu konke lokho because uNkulunkulu ukwazi konke. Because uNkulunkulu wazi izizathu sokuthi sibe nazo zonke lezo zinto. Wazi isizathu sokuthi yikuphi esikudingayo, yikuphi esingakudingi. Empeleni akukho nokuncane angakuqondi ngemvelo yakhe, ngokuba konke kwenziwe futhi kudaliwe nguye. So now empeleni uNkulunkulu ungcwele abakade kutshala kakhulu enhlizweni yami when I was busy writing this message, noma before I wrote this message, ukuthi and bekutshala kakhulu ngesikhathi somkhuleko ukuthi yena yazi akafinyezwa yilutho uNkulunkulu. Akabanjwa yilutho ukuthi enze into ayithandayo. Thina siyafinyezeka makusebusuku, awukwazi ukwenza into ade uyenze emini. Siyafinyezeka makusebusuku, awukwazi ukuhamba uye la uthanda khona. Siyafinyezeka makusebusuku, kumele ukuthi ulale. Siyafinyezeka makumnyama inyanga engasikhanyiselanga, awukwazi, you know, siyafinyezeka ngaso sonke isikhathi. But yena akafinyezwa yilanga ukuthi enze into ayithandayo. Akadingi inyanga ebusuku ukuthi amanuve around. Akadingi inyanga ukuthi imkhanyisele kuqala. Akadingi ilanga ukuthi limkhanyisele kuqala livele ilanga. Azalinde umuntu uthi ngilinde kuphuma ilanga kuqala khona ngizokwazi ukuthi no, uNkulunkulu akafinyezwe yilutho. Akadingi futhi nenyanga ukuthi sibe isibani sakhe ebusuku. No, khona ezokwenza akuthanda ukwenza cha. Futhi yena akalindi kuqala umuntu ukuthi aza kukhulume kuqala khona ezokwazi ukuthi umuntu ungumuntu onjani. Thina kumele umuntu akhulume kuqala khona uzokwazi ukubona ukuthi aha kanti unenhliziyo embi kanje, kanti ugayibozi kanje, kanti ucabanga amanyala kanje. Uzodinga ukuthi aqala akhulume kuqala, aqala akhulume inhlamba, aqala akhulume ukuthi ngiyamnyanya usibani, angazi ukuthi ngafa, ngathi ngavela kuginqe. Akalinde uNkulunkulu ukuthi uqale kuvele lokho, uqala kuvele iphimbo lakhe, uqala akhulume. Cha, ukwazi ethule. Thina abantu sifinyeziwe ezintweni eziningi ngoba thina kumele kuqala sibe nokuthile ukuze sithole ukuthile. Uma uhleli nomuntu ongakhulumi awusoze wazi futhi waqonda ukuthi ucabangani, udingani, up until and unless kuze kuzameke mhlasimpe indlela ukuthi mhlawumbe uzokubhalela phansi. And mind you, uma kubhala phansi ngeke azabhala yonke imicabango yakhe. Uzobhala nje kuphela ukuthi sacela ukuthi ungenzele iparish, sacela ukuthi ungiphakele sengilambile, sacela ukuthi you know izinto ezizothini ezi-basic ezibalekile ngaleso sikhathi. Kufana nomuntu ongingizayo ekhuluma, okhuluma akakhulumi yonke into ela engqondweni yakhe. But ukhuluma lokho kubalekile ngaleso sikhathi because kuyakhathaza, kuyagqilaza. Because libe lizama ukukhuluma, uyazama ukukhuluma, uyazama ukukhuluma. So thina abantu sidinga ukuthi umuntu aqala veze something khona sizokwazi. That is why kuba nzima uNkulunkulu ayitshela kakhulu ukuthi etshela kakhulu inhliziyo yami njengamanje. That is why kuba nzima ukuthi umuntu ogulayo understand ukuthi ufunani. Because thina si limited ekuthini khuluma phela. Awukhuluma bandla. Avela khale. Because akusakhulumeki. Because akazi kumele enze njani. Athi uzama ama-sign, azama ukutshengisa ukuthi sengizonele, azama akwenzeki. Thina we are limited. Sifuna ukwazi kanjalo. Uzogcina ngasizakalanga because you didn't understand them. Awuzange uzumuzwa. Because sifuna ukuthi sizwe a voice kuqala khona sizokwazi ukuthi kudingakalani. But uNkulunkulu odala izulu nomhlaba uhlole ngaphakathi, akadingi phimbo liphume kuqala, akadingi umbhalo kuqala, akadingi ukuthayiphelwa kuqala, akadingi lutho ngoba ukuhlola konke kungaphakathi. Uhlole inhliziyo, ahlole imidlinzo, ahlole ingqondo, ukwazi ungashongo lutho ngezindebe, ngezindebe ukuthi ingaphakathi lakho ugaya ziphi ibuzi.
Njengoba ekwazi-ke ukubona izifiso zethu bantu baNkulunkulu nokunqanela kwethu, yikho uKristu ethi kwintshumayelo yasentabeni kumthetho waMose kuthiwa ungaphingi. Kepha mina ngithi uthi bheka owesifazane noma isilisa ambuke amkhanukele usefana nosephingile. Why? Because yonke into iyabonakala ekhaya ezulwini. The Lord can see what you are thinking. The Lord can see ukuthi khathazwa yini, ukuthi ufunani. The Lord can understand ukuthi umntwana wami ulambile yazi. Ubhizi ucabanga ngempilo yakhe. Ucabanga ukuthi bazodlani kusasa. And uNkulunkulu ahambe uyothinta loya makhelwane, ahambe uyothinta kuloya mndeni, ahambe uyothinta loya naloyana. Because the Lord understand ngaleyo ndlela. Fana nomuntu ozothi ezomasturbate acashe, mhlawumbe ucashe ebathroom noma ucashe ekamereni akhiye. Bese ethi hayi anginankinga vele ngizenzela mina into yami angibona umuntu. Futhi angihluphi umuntu. Akhohlwe ukuthi khona osekusithekeni obona konke. Uthi lento yokumasturbate abantu baNkulunkulu it is a sin. Ngoba usubhizulele nesilwane lapha unganakile. And eventually you would want to do this physically. You want to do this with someone or real man, with a real human being, with someone, because isikhathi esiningi lento yenziwa abantwana besakhula besezama experience nani and bakhulelela ekutheni baholeleke ekwenzeni izinkano ezifana nalezo. But I'm not there. Ngisekuthenini the Lord can see everything. Asidingi thina ukuthi uqala ubeke ikhamera kuqala endlini yomntwana wakho so that uzobona ukuthi mayiyodwa lengane yenzani. Ngabe uyafunda ngempela yini ebusuku? Ngabe wenza but umdali wezwe nomhlaba ukubonelela konke. And yazi indlela eyisimanga ngoNkulunkulu ukuthi ngempela amandla akho uyasabela wona. Ngempela izimangaliso zakho uyasabela zona. Because whatever the Lord can see, uyakwazi ukunikeza nethunya zakho ukuthi zikubone. Izithunya zakho ithola ukuthi umuntu ube nephupho. Wabona indoda yakhe ijola. Wayibona ijola lapha, wayibona yenzani. And then kanti kunjalo exactly. So the CCTV yamehlo kaNkulunkulu, he can plant the same CCTV in your eyes. Uyiphuphe into. Uthi yazi ngiphuka usibani mane enze ukuthi nokuthi engazuthi uyangithakatha. Kanti ngempela uyakuthakatha. So the eyes of the Lord, the power emandleni kaNkulunkulu, he can really plant the same amount in power to you too. If umthanda, if usihlala eduze kwakhe, if uzondla ngezwi lakho wenza intando yakhe. Akubonise konke kungakenzeki. Akubonise yonke into isizokwenzeka just so that uzoqaphela. Because naye ukwazi ukuqala, naye ufuna ukwazisa kuqala. I remember there's this very spiritual lady. Wathi ufana nebhoza umuntu spiritual. Because wazi yonke into abantu bengakayazi, bengakayiboni, futhi bengeke baze bayibone. But because when you are spiritual, ukwazi konke ukubona konke. Uthi usubatshela abantu banga understand, but when you understand because you've seen what you have seen. So njengoba ngiye ngabeka ukuthi uNkulunkulu unamandla wonke, kufana nama superheroes o Marvel, ama movies esayibona Iron, Batman, Spider-Man, Superman. Bonke labantu laba banamandla ahlukahlukene. Uma efuna ungidiza uyakwenza. Uma efuna ukuthi enze umsebenzi wakho Spider-Man ufaka nje leya gear yakhe, leya suit yakhe ahambe. Batman kanjalo, Superman afake kanjalo bonke. Because they understand ukuthi there is power when I'm wearing this suit. Ekwazi ukuthi ngenze ngibe namandla a supernatural. Amandla angenzeki mosenyameni isinom kanjani. But ngithi ngifake le suit ngisenyameni nginjalo ngikwazi kodwa ukuthi ngikwenze konke lokho. Because they trust whatever the power or the energy or whatever la mandla bewathola khona. So same as uNkulunkulu uyasiyaleza ngeimpilo zethu. So ke siyazi ukuthi impilo ephilayo is represented by izimpahla zegqokayo, right? Nurses sababona ngama-suits abo ahlukahlukene, navy, brown, semaningi ama-uniform manje. Police sababona nge-uniform yabo. Bonke sababona ngendlela abagqoka ngayo ukuthi baphila lempilo. They have this kind of power. Because isosha ubona ngesuit yakhona i-camouflage ukuthi okay lo unamandla okudubula, lo unamandla okusiza, lo unamandla okugada. So nathi if sigqoka ilinene elicwelekile lezinto zokulunga, sifaka izivikelo esiyithemba ngokukholo uJesu Kristu, ngo-apply amandla kaNkulunkulu, angeke saba namandla sekhaya ezulwini.
Angeke saba namandla okwenza konke ngaye osiqinisayo. Njengoba siyalezile ezwini lakhe ukuthi ningakwenza konke ngaye oniqinisayo. Usho njalo uBaba Pawule lapha eFilipi. So thina sihlulwa yini? Lelizwe amakholwa amaningi azifanisa nezwe, ungabonakala umehluko phakathi kwabo nezwe. Because abafuni ukufaka izenzo zokulunga, abafuna ukubona nje nabo njengezwe. Bafuna ukwenza nje njengabo bonke abantu abenzayo emhlabeni. That is why bagcine bengawazanga, bengawabonanga amandla kaJehova uNkulunkulu wabo, ngoba vele amakholwa amshiyile ayofuna abanye uNkulunkulu abangenamandla ekhona onawo. I'll make just a quick example. uNkulunkulu unamandla okwelapha, but amakholwa amaningi athembele emaphilisini. Ukuthi mengathi nje ngiphethwe ikhanda, i-brain pie izongilapha. Mengathi nje ngiphethwe isisu, iphilisi lokuthi izongilapha. Mengaba allergic reaction, ama-allergics azongilapha. Mengaba ney'nhlungu nje kwabuhlungu, ama-painkillers azongilapha. Usuthemba abanye uNkulunkulu ngaphezulu kwaNkulunkulu wakho, uzifanisa nezwe. uNkulunkulu akukho angenakho, akukho angakwazi, akukho angekwenze, akukho ongamfinyeza. Ithina kuphela simfinyezayo empilweni zethu. So, ungubani uJehova uNkulunkulu empilweni yakho? Njengamanje sekufanele sihlale sizibuze khona uJehova ukuthi ungubani, ikakhulukazi amakholwa please. Kumele ehlale efuna ukuthola ukuthi uNkulunkulu ngabe udlala yiphi indima kangakanani futhi empilweni zawo. Ngoba uma unobaba onamandla, mawucabanga ngeke ubaba wakho akunikeza the same amount of power. Ngaba ufana nobaba abajimayo, uyakafuna ukuthi nengane yakhe ijime khona izoba namandla njengayo. Kube nobaba mhlawumbe ojima ukarate, uyafuna ukuthi ingane yakhe yomfana ayingafanga ngisho entombazana afuna ukuthi ijime njengayo. Ubaba ojogayo njalo ufuna ukuthi ingane yakhe bonke abazali bahlezi befuna ukuthi iy'ngane zabo zifane nabo. Nangu umzali wethu uNkulunkulu uyathanda ukuthi sifane naye. Si-apply amandla asekhaya ezulwini. Thina-ke siyenze njani? Asiwafuni. Sikushiya kanjalo, sikushendezela kanjalo. Koze kube nini? Every father usuke elungele elindele ukuthi akwabele konke anakho. Because kuyifa. Afuna ukuthi ashiye libe ledluliseleka. Angiphathi-ke laba bemimo yakhe yezangoma nani bakhanda sure ukuthi bayishiyele iy'ngane zabo. Umuntu initiate ingane yakhe isaphila aze athi nje kuqala esiyabika lapha edlozini noma empeshweni ukuthi mengahamba nangu umuntu ozosala athathe izikhwama zami. Izingane zabo bayayifaka because bayafuna ukuthi zibe namandla nabo akade benawo. Bakudlusele. Nangu uNkulunkulu ufuna ukusinikeza amandla. Ufuna ukuzibonakalisa. uNkulunkulu ngubani empilweni yakhe? The Lord want to show his power through us to the world. But thina amandla akhe sifuna ukuhlezi wangabazi. Sithi hayi bo ngeke azenze lonto uNkulunkulu. Kumele sithembele kwizinto hayi phela kumele izinkolelo ze. Ungumandla uNkulunkulu. Akekho umhlulayo. Lithixo kehlulwa lutho baba. Akehlulwa lutho. Akehlulwa lutho baba. Akehlulwa lutho. Jesu akehluleki. Why simenze sehluleki? And ngiyakubona isibonelo, bokubuka isibonelo, a very simple example from uGenesis. Ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Konke wakudala ngomlomo wakhe. Wavela athi kube khona ukhanya, kwaba khona ukhanya. Akube khona utshani, kube khona utshani. Akube khona ilwane enabuzelayo, kwaba khona. Wakudala ngomlomo wakhe. Okusinikeza ngokucacile ukuthi lesisho sezulu siqinisele sithi umlomo uyadala. And ubuke kunesikhamisi abantu asebekhulile. Mhlawumbe ingane yamhlupha umzukulu wakhe athi nje angizala ngabona amathumbu. Athi omunye ulibambe lingashoni. Basho zonke lezi zinto and impilo yakho suke khohlwa sithando. Khohlwa isisoze yalunga. Apha nje mhlawumbe uyoqinisa kuyena. Angiphathi ke mase shonile. There's this story nje sike ngasibuka umfana ebambe inkunzi ugogo omdala. Washo nje njalo wathi ulibambe lingashoni. And unfortunately lo gogo lo
kwakunamaphilisi akhe lesi sikhwama lesi ayembambe kusona inkunzi. So ugogo wavela wavukelwa i-BP, lo mfana sembambe inkunzi. Nangu umfana uyagijima wahamba wazofika la efika khona. Samhonta isikhwama lesikagogo, sathi ngigoduse ngibuyisele emuva. Uzosigodukisa phi ngoba wembambe edolobheni? Uzomthatha phi lo gogo? So kuningi bantu baNkulunkulu kusuke kuyiqalekiso ozilethela kona, okusho ngempela ukuthi umlomo uyadala. Konke umuntu akukhulumayo kuyenzeka kuba khona. That is why ukuthi ukukhuluma ukuphila. I remember nje uHezekiah bisho njalo icolo lithi khuluma ukuphila kulamathambo, because there's so much power emazwini nasekukhulumeni nasekuyidaleni into ukuthi ibe khona. There's so much power ekutheni konke ofuna kwenzeke ukwenze ngempela. That is why abantu bevuka beqalekisa, umuntu amemeze egcekeni lakhe athi ngisusa yonke imoya ukuthi ngeshabalalisa, because there's power in your word. That is why nemimoya ifuna ukuqala uvume eqala. Kuthiwa livuma idlozi, vuma qala ukuthi ungene kuwena, ngoba kudingeka ukuthi uthi yebo ngiyavuma, bese iyakubusa ke le moya bese izohlala kuwena. Ngoba in the spiritual realm everything is recorded. Ukuthi what did you say yes to? What did you say no to? That is why uChrist ethi nginanqoba konke ngoyebo nangoqhabo. Kudingeka ukuthi kuphume iphimbo lakho ukuthi ngiyithini. Ngithini noyana phezulu. So njengamanje lokhu kungivezela ngokucacile ukuthi ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini unamandla ngaphezu kwazo zonke izinto. Khumbula ukuthi nobaba wethu Adam, he was granted igunya lokuthi abuse phezu kwazo zonke izilwane, nathi sinikeze the same gunya. Okusho ngempela ukuthi singakwenza konke. Singabusa makumele sibuse. Singathola lokho makumele sikuthole konke bantu baNkulunkulu. Yazi even abantu abakhonza uNkulunkulu abalapha emhlabeni base bayigqize ngempela athi nje mina usibanibani afaka amabhande lana othi mina nje ngiqhishile nje ngicabile ngokuthi nokuthi ngifaka izikhumba ezane zengwenya wala yangivikela lento yami, baziqhatsha. Bayazi ukuthi lento iyabavikela, bayazi ukuthi le mithi abayifakile izobasebenzela. They know. Cabanga ke bona bathemba izinto ezidaliwe ke, bacabanga bathemba izinto ezikhona lapha emhlabeni abakwazi ukuyiphatha ngesandla, ekwazi ukuthi uma ingekho angavikeleki, akwazi ukuthi leli bhande mengalifakanga la yakhona uzofika afa, ekwazi ukuthi mengacabanga because yonke lento ihambe ifuna ukuvuselelwa nanani, kumele uphinde ufake futhi umuthi, uphinde ufake futhi uphinde ufake. Cabanga umuntu othemba leyo nto leyo, ethemba into ephansi kangaka. Wena unongaphezulu, unodale konke, oshabalalisa konke, athi thula ngizokulwela. Awufuni kodwa ukuthi akulwele. uNkulunkulu ngubani empilweni yakho? Izinto ayifinyeleli futhi ayizami nakancane ukufinyelela kuyizinga likaNkulunkulu. Wena-ke othi ukhonza odalile, odale konke, okuvele ngaye konke, okwazi konke esingakwazi kwayithina. Uhlulwa nje into eyodwa, ukusho nje ukuthi mina ngisebenza iSunday, mina ngisebenza ngeSabatha. Uhlulwa nje lokho, kusaba ngoNkulunkulu wakho. Usaba nje ukuthi mina nje cha angiligqoki ibhuluku. La emsebenzini manifuna ngisebenze lana ngizogqoka isiketi ngenkani. Uhlulwa nje ukusho lokho. I do not understand ukuthi why aso sonke isikhathi amakholo they always want to be on the losing team. Phecelezi on the losing team. Bahlezi befuna ukuba ngakuqembu elibozayo njalo. Bahlezi ufuna ukuba izehlulekile. Yes ngiyavuma singabe izehluleke thina. But hayi uNkulunkulu akasona isehluleke yena. Obakakazi futhi akasoze. So konke okusihlulayo asikubeke kuyena, sithembe yena. And the more thina siveza ubehluleki bethu, siveza ubuthakathaka bethu, siveza ungamthembi uJehova umdali wezulu nomhlaba, the more abantu abangakholwa bemenza ihlaya uNkulunkulu wethu.
More abantu abangakhona bemugxeka bethi oh umthetho wakhona ayikho lento yaNkulunkulu. Umthetho wakhona akekho shuthi uNkulunkulu. Umthetho wakhona ayikho lento yokukholwa. Umthetho wakhona ayikho lento insindiso. Umthetho wakhona makusekhona abantu abakholwayo kodwa sihamba nabo sihlupheka nabo ey'bhedlela, sihlupheka nabo siswela amanzi, kanti uNkulunkulu wabo banika nini ngokwabo. Sihlupheka nabo sikhalela ukudla, kanti uNkulunkulu wabo banika nini ngokwabo. Sihlupheka nabo sishona le nale. And then bamenza ihlaya ukuthi ayikho shuthi lento yaNkulunkulu uzosisiza ngani. Namuhla abantu baNkulunkulu engifisa umuntu ngumuntu azibuze kona ukuthi ungubani uJehova empilweni yakho? Ungubani uNkulunkulu empilweni yakho? Udlala indima engakanani, eqhaza elingakanani kuwe uqobo, ngezenzo zakho, ukuhamba kwakho, ukushisekela kwakho, ngokuphila kwakho? Udlala ungakanani? Noma uNkulunkulu mhlampe ufana naleya ngane leyana ongenandaba nayo, le yatholakala ngo-one night stand, uyinaka mawuthanda mawukhumbulile nje uyinake hlampe kanye in 5 years. Noma uNkulunkulu uza kuyena ngoba nakho usulambile uthi Nkosi nakho sekuphele ikrosi, usuyakhala. Uze kuyena ngoba nakho ungasasebenzi kade usebenza ubungalethi ngisho 10, bunganikeli ngisho nge10. Usuzomfuna manje ngoba nakho sengasekho. Noma uNkulunkulu umenza umqalisi nomphelelisi wey'nto zonke wempilo yakho. Mangithi umqalisi nomphelelisi uyazi ukuthi uvuka ngaye, uyadla yena, udla izwi lakhe njalo, uxhajele uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uthi noma udlinze ucabange ngaye because uthi simthanda ingqondo zethu zonke, ngamandla ethu onke, imiphefumulo yethu yonke, ngey'nhliziyo zethu zonke. Mina ngeke ngithi nangesikhathi sonke because sesinikezwa wuye, sisibusiswa nguye, singasiphelela lesikhathi sinoma kanjani. So what do you do? Umthanda ngayiphi indlela? Yabo uma unga-understanda lokho, noma uNkulunkulu uza kuyena ngoba nakho you heard ugogo ethi angibakhuleka phela wena kuyikhani usucabanga ukuthi yazi ugogo uqinisile. Mhlampe because abanye basho njalo athi mhlampe mengathandaza ngizoba right. Kanti mina ngiyamthemba nje uNkulunkulu. Athi hayi ngizothini? Ugogo uthi angikhuleke. Sadlala abantu baNkulunkulu, isadlala. And then umuntu okanjalo athi yena they've got 10 years bekholwa, kusukela ebuncaneni babo bekholwa, but abakakholwa, abakaqali, abakamazi. It's all about a relationship with the Lord. Uthi ngimbonile mina ungitshele konke, ngimbonile mina empilweni yami. It's all about ukuxhumana naye. Ngimbonile, ngiyalazi izwi lakhe, ngimzwile ekhuluma nami, ngimzwile ngisiza, ngimzwile ngenzela ukuthi ngiyamazi, ngiyamqonda, ngiyamthanda. Ngimbonile nginakekela, ngimbonile ngithi ngiswele, wangibonelela kuqala, wangigijimela, wayongenzela lokho ebengidinga. Ngimbonile mina uNkulunkulu engisibekela, engihola, uyangihola emadlelweni aluhlaza, uyangihola emadlelweni aluhlaza. Kabuholo ba emadlelweni aluhlaza. Uma ufuna ukubanjwa abantu bakubambe ngapha nangapha, bazosuke befika nawe phana nendawo bazokudedela. But uyena yedwa umalusi omuhle. Athi noma ngihamba esigodini sethu silokufa ngosisaba kubi ngoba wena unami. Uzothi ufuna ukuhamba nabantu, abantu bazohamba basabe. Khona la bezofinyelela khona ukuthi cha la ngiyema la. Ngeke ngifike nyawo le. Bese ungena wedwa. Fana nasesibhedlela mawugula, you are in ICU, umndeni wakho ungakubona mawusakula magumbi nani ngoba emawodini. But khona la kufinyelela khona kuba ku-theatre kubani, la kumele ungene wedwa. Usungena nodokotela kuphela, kuthiwa uvumelekile. So yonke into ingawe, it's all about yourself. So uNkulunkulu umbekaphi empilweni yakho? Umbeka ngasekugcineni, uzozisola. For a matter of fact, yazi into ebalulekile yazini,
Just choose one. Vele ukhethe ukuthi ukhonza bani. Because abantu abaningi bamumatanisa uNkulunkulu nezinto zabo, bamumatanisa namadlozi zabo, bamumatanisa nemithi yabo. Athi hayike hambisana. Mina nje ngiyakhulekela ukuthi nje lo muthi uthi uma ufika kusibanibani umenza ngithanda. Ini? Amanyala. uNkulunkulu akahlangani inhlobo nalo muthi loyo. For matter of fact ubuthakathi lokho uyabunyanya uNkulunkulu uthi abenze kunjalo abasoze babone umbuso wezulu. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu umbekaphi? Ungubani empilweni yakho? Ngabe ubaba lo uzodinga ukuthi akwabele konke okuyizipho zasekhaya ezulwini, ozodinga ukuthi akusize ngakho konke, ozodinga ukuthi lamandla akhe uwa-apply nawe ngelinye ilanga empilweni yakho, noma kayilutho. Because unfortunately asilutho ngaphandle kwakhe, asilutho nangempela futhi sibantu baNkulunkulu singalengeza ayikhohlisa. We are nothing futhi asisoze sabe lutho ngaphandle kwaNkulunkulu. We always need amandla akho ukuthi asebenze ezimpilweni zethu, abe application, more application ngaphezu kwayo yonke into. But if ingayona application, they're just gonna be ngizwile, so what? Apply the word. Ngoku-apply kwakho izwi kaNkulunkulu ingale nkathi umlaleli umthobela, umlaleli umthobela ingale nkathi izosondela eduze kwakho ukuthi mntana wami ukuthi naye futhi uzolibele kwabela yonke into. Uzothi umbiza asabele, uzothi ukhuluma naye awuzwe bese yakuphendula, because nawe utshengise ukuthi uyamuzwa, uyaphendula ngezenzo zakho. Because uma siyaleza ngezwi lakhe athi inhliziyo zingakhathazeki, watshengisa ungakhathazeki ngempela ingale nkathi uphendula mekhuluma nawe. Because ngaso sonke isikhathi it's all about listening and applying. Athi ningabe ngabalizwayo, ibani ngabalenzayo. Ngoba manilizwa kuphela niyikhohlisa, kodwa siba ngabalenza ngoba izwi likaNkulunkulu siyaleza ngalo. So ngale kathi kuyaleza ngezwi lakhe ethi enza ukuthi ukwenze. Ufana nobaba meyaleza umfana wakhe, mfana wami angenzela ukuthi, mfana wami ukuthi and leyo ngane iyathandeka kubaba wayo, ufisa ngisho ukuyenzelana nanoma yini, wenza isiqinisekiso sokuthi nje umntwana wami ngelinye ilanga athi ubaba mhlawumbe neyinyanga kehanje kuyo emahlathini athi mfana wami phatha ifosholo, phatha ukuthi mayilalela leyo ngane leyo mfana uzokwenza isiqinisekiso sokuthi hayi-ke lo izikhwama zami ngizoyishiya kuyena ngelinye ilanga. Aze ayifundise ukuthi lo usebenzisa ukuthi lo muthi-ke lo wokuthi-ke yabona-ke lo wokuthi. So nathi singabantu baNkulunkulu if sihlale ebukhoneni bakhe ila sohlezi sithela khona izithelo bese uNkulunkulu asisize because the more sithela izithelo zikaNkulunkulu ingale ngathi siveza ukuthi singabantwana kangakanani kuye, siveza ukuthi simlalela kangakanani uJehova. And ngale nkathi kwenzeka konke lokho ingale nkathi sizosabela yonke into, siqonde zonke izinto. Mase sesiqondile-ke bantu bakaNkulunkulu bese-ke sitshela ukuthi kahle kahle kwenzeka kanje, kahle kahle ukuthi nokuthi, kahle kahle nayo into engakusiza empilweni yakho, kahle kahle nayo into engakulapha, kahle kahle nje ubugula uguliswa ukuthi awudingi ukuya endaweni ukuthi, awudingi cha, uguliswa ukuthi ukhathele, you've been working extra hours, you just need to rest. Umzimba wakho ukhathele kakhulu, ukhahlamezekile kakhulu, kumele unakekele kanje nakanje nakanje esiza wena. Nenkinga yefiva athi okay geza ngamanzi kanje, geza amanzi abandayo, geza whatever, because we found in researches ukuthi kwamanzi abandayo ayasiza, ashaya izifo, ayaziqeda, ugule kalula uma umuntu ogeza amanzi abandayo ngoba ashisayo ngaso sonke isikhathi, azohlezi I don't know avusa yonke into. Kufana noma uzofudumeza ukudla kwi-microwave kuvuka lokho uhlobo le-bacteria, but if sekubanda konke kulala phansi ngazuthi kuyafa. Kuningi bantu bakaNkulunkulu, kuningi singakwazi kodwa uJehova ufuna ukuthi sikwazi, but ngenxa yokuthi asimbekanga ngoba basezingeni ukuthi asazise konke ezimpilweni zethu sigcina singakwazanga, ngenxa yokuthi siyamlimitha, ngenxa yokuthi simthatha simfake emaphaketheni, ugcine esephaketheni ngempela. But mbeke phambili, akabe umshayeli uJesu Kristu. La inqola bapha abahambayo. Who is the driver of your life?
Ubani umshayeli wempilo yakho? Uholeleka kukuphi? Uzofinyelela kuphi? Let us learn to understand ukuthi uJehova ukwenza konke. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu engithanda sikuqonda ukuthi yithi esifinyeze uNkulunkulu. Akukho angakwazi, angakwenzi, nangekwenze ezimpilweni zethu. Thina nje sidinga ukuthi si-apply izwi lakhe ngokumlalela ukuze nathi ezosilalela uma simcela azibonakalise ezimpilweni zethu. That's it. Azibonakalise futhi nabo izitha zethu because that's the most important part lesikhathi sokugcina siphila kusona njengamanje. Izitha zethu zimile zifuna zingamgwini. Isathane uyabhonga kuhle bese ufuna ngamgwini. Our adversary oyisitha sethu. Sidinga ukuthi uNkulunkulu asinqobele. Nqobela zonke izinto uJehova, nqobela zonke izimpi. Yena kuphela uthi thula ngizokulwela. Thina sifuna ukuthi silwele. Sifuna ukulwela abangani bethu, izihlobo zethu, abafundisi bethu. Abanamandla nabo. Jehova kuphela kwazi konke. Yabo nje bazi inani ley'nwele omunye umuntu engalazi. Why kumele ngithembe wena? Engabe ngithemba lo wazi konke. Why kumele ngithembe wena ocabanga ukuthi ngicabanga ukuthi engabe ngithemba lo owaziyo ungacabangi. It's all about uNkulunkulu sithatha simbeke phezulu. Higher level ezimpilweni zethu sithembe sikhonze yena senze nentando yakhe. Lalelani uJehova abantu baNkulunkulu nikhole ngokweqiniso. uNkulunkulu ahambe phambili, ahambe kuqala ukuze ubungcwele nobuNkulunkulu bakhe buzokhazimula. Ndawo nje amazwi uNkulunkulu adithanda ukuthi sibe nawo namhlanje. uJehova ngubani empilweni yakho? So uzibuze lo mbuzo ukuthi who is the Lord in your life? Udlala yiphi indima engakanani futhi ngokumvumela kwakho? Because it's either uyamvumela noma uyamvimbezela. It's either uyamdedela noma uyambamba. Kuwena. Nkosi nje benani. Ngibusise kakhulu hleze nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi nje nimanani nibusise kona konke. Sicela ndlulise nje lemiyalezo nakwabanye bathola ukuphulukisa, bathola amazwi eqiniso, baqonda izinto ezinkulu zasekhaya ezulwini. Ezinye izinkundla zokuxhumana okhona uTikTok, Olihle Themba, okhona uFacebook, lakhona khona imibhalo and short 10 minutes clips, lapho kuNolihle Themba Mzobe, khona futhi no-Instagram, Olihle Themba Wendy with IA Mzobe. Nkosi nje benani, inisindise inibusise, nithola ukuphulukisa manje zophakade. Amen.